I-botulinum toxin isetshenziswa ezinkingeni eziningi zokuthama ezinzima ukwelapha. Lokhu kungabandakanya iziguli ezinezimpawu zokugcina umchamo ezingaphenduli ekwelashweni okuvamile. Lokho kusho ukuthi banezikhathi eziningi zokufuna ukuchama nokuphuthuma okungaphenduli ekushintsheni indlela yokuphila noma emithini. Kwezinye zalezo ziguli, ukusetshenziswa kobuthi be-botulinum kungenza umehluko omkhulu ngempela kukhwalithi yazo yempilo ngeziguli ezingaba ngu-70 ezisabelayo futhi cishe ingxenye eyodwa kwezintathu yeziguli zome ngokuphelele. Okubi nge-botulinum toxin ukuthi umphumela uyaphela ngemva kwezinyanga ezingaba eziyisithupha kuya kweziyi-12, okuyisilinganiso esingaba yizinyanga eziyisishiyagalolunye kuya kweziyi-10. Kodwa kulezo zinyanga eziyishumi, ingashintsha impilo yomuntu ngokuphelele, futhi ngemva kwalokho ukufaka umjovo futhi akunzima nhlobo. Siphinde sisebenzise i-botulinum ezinkingeni ze-neurogenic, izinkinga zesinye ezihlobene nemithambo lapho ingcindezi yokugcina ingaba phezulu futhi kwesinye isikhathi leyo ngcindezi ingabeka izindlala zomthamo engcupheni. Kwezinye zalezo ziguli, ngokwesibonelo, iziguli ezinokulimala komgogodla noma esinyeni esihlobene nespina bifida ehlobene ne-neurogenic, umjovo we-botulinum toxin ungenza isinye siphephe futhi ungadambisa izinkinga zokungakwazi ukuzibamba umchamo kulezi ziguli. Kukhona nezinye izigaba ezincane zeziguli ezifana nalezo ezinenkinga ephathelene ne-spinator, lapho umjovo we-botulinum ku-spinator ungathuthukisa izinkinga zokuchama. Kodwa lezo aziphumeleli kakhulu futhi kudingeka siphinde sijove kaningi kakhulu. Njengoba kunjalo, lo mjovo uphephile, kulula ukuwenza, ungawenza ngisho ngosuku olulodwa ngaphandle kokulala esibhedlela, futhi ngokuvamile iziguli ziqala ukubona imiphumela emuva kwesonto nje umjovo wenziwe.